forget to subscribe to this channel. Don't forget to also share the video. Don't forget to comment if you have anything to say mayelana nayo le video. Lana ke bafowethu kuthiwa ke abomndeni bafuna ke iqiniso ke lo ona 18 bulala ke lapha ke owesifazane ke oneminyaka ke u38 kubangwa lona ke ucansi. These are allegations bafowethu ke ndike asiqhubeke nalo lolu daba. Lo nimbona lapha esithombeni ke umufi ogama lakhe ke umbali wakwaNdaba. Umndeni ke kuthiwa ke ufuna ke ahlanze iqiniso ke uma ke sekuqulwa icala enkantolo ke owesilisa ke osolwa ngokubulala ke owesifazane ke lapha endaweni yakwaQwabe location ejeni eMthwalume. Kunezinzolo ke zokuthi ke umbulale ngesihluku kubangwa ke ukudayiselana ke ngocansi. Lezi izinsolo kulesi sigameko ke lapha ke umbali Ndaba oneminyaka u38 kuthiwa ke uxhifwe ngetshe ke warinywa wase ke eyophoswa lapha ke emhoshweni ngumsolwa ke oneminyaka ke engu18 ngesikhathi ke bebuya emcimbini ke obukhona lapha ke endaweni. Ngokusho ke komthombo ke lapha ke wakhona ke endaweni kuthiwa ke umlisa uhambe wayoziceba ke yena ke emndenini wakhe ke ngemva kokwenza ke isigameko. Kuthiwa ke uthe ubethenga ucansi kuyena ke umufi. Kuthiwa ke bayile ke endaweni yesigameko bayile futhi ke khona lapha ke ucansini esikhutheni okokuqala. Kwathi ke uma esithi ke abaphinde beqhubeke naloko abake bekwenza okokuqala, uma ufike wamshintshela wathi ke uzombophisa ngecala ke lokumdlwengula kwavele ke wabona ke kungcono ke ambulala ngokusho ke kwempiko. Umzala kaMufike lapha ke ukhangisile Shabane uthe ke bewumndeni ke abakukholwa nhlobo lokhu. Ukumcaphuna nje kafushane ke yini ke ebizodala ukuthi ke avume okokuqala kodwa bese eyanqaba ke okwesibili. Uthi ke kuthina lolu hlangothi ke aluwenza umqondo. Sikholwa ukuthi ke ubemdlwengula wase embulala uma ke esezwe ukuthi ke uzombophisa noma ke uzombopha. Kusho yena ke lapha ke uShabane. Uqhubeke wathi ke ukutholwa ke kwengubo kaMufi yangaphansi ke endaweni yesigameko nokutholwa ke kwakhe ke egqoke ibhuluke lagciniswa ngezansi kwezinqa liphendukezelwe kubashiya ke benembuzo lokho. Uyabo uqhubeka kodwa nalolu daba nganza kwethu ke uthe uma elandisa ngokuthola kwabo ke ngesigameko uthe bathole ngaso ke ngawo ke umsombuluko sebevele ke baqalile ke ukukhathazeka noma ke besebevele beqalile ukukhathazeka ngokuthi ke kungani ke ethatha ke isikhathi singaka ke ukubuya ke emcimbini ke wakhe sonto njengoba ke umcimbi wawungesonto kuze kube ke umsombuluko. Uthe ke bathole ukuthi ke umsolwa wehlulekile ke ukufihla ke isigameko wasiceba ke emndenini wakhe. Umalume wakhe ke wavuka inja ebuvu wathi ke akahambe yena ke ayoziceba emaphoyiseni. Owenhlangano ke lapha ke elola abantu besifazane nezingane ke iWomen of Umthwalume unombuso ke Sibisi uthe buyashaqisa ke ubulwane ke obenziwe ngumsolwa ke ebe emncane ke nakangaka ngokweminyaka. Uma ke simcaphuna nje uthi ke kuyasikhathaza ke ukuthi ke ubugebengu obuhlasimulisa ke umzimba kanje benziwa ke ingane ke encane kanje ebesinethemba lokuthi ke izokhula ibe yindoda ke yangempela kusasa. Kusho yena ke lapha ke untokazi loyana kwaSibisi. Uthe lokhu ke kubanika isithombe ke sokuthi mhlawumbe lobu bulwane intsha ibukela kakhulukazi ke emadodeni ke esikhulile. Wathi ke bazokwenseka umndeni balibheke nangamehlo ke abuvu lona ke icala uma seliqhubeka khona lapha ke enkantolo. Okhulumela amaphoyisa ke la KwaZulu Natal ekuthiwa ke uColonel Robert uthe ke na ke amaphoyisa asemtsinsini ke noma ke asemsinsini abopheke owesilisa ngecala ke lokubulala lo owesifazane khona lapha ke eQwabe location. Uma ke luqhubeka lo daba nganza kwethu sesilivala nje uthe ke umsolwa uvele ngolwesine ke khona lapha enkantolo yemanje yase13 icala ke lihlehliselwe wona ke uLesibili. Nganza kwethu angishiye lapho ke ngicela ke ningakhohlwa ukusubscribe icomment la ku section ngezansi ukuthi ke nizizwa kanjani ke ngalo lolu daba kuyona ke i-comment section. Ngibonge kakhulu ke nganza kwethu. Danko.